Mageba, mntwana omkhulu umxwayizeni. Lona onibongayo umntwana waseSwazini ongayibanganga ingwavuma uDlamini inyosi yesilo. Uzalukazi nibiphe nje kufesinye inimakhehla nichophe nje nobudlaphi ngaliwa kudla ngifuza ingulube inkosana ebekwa ngogazi amakhosana ebewabunandi bawunina buso bekata amamohloyi saguga isalukazi sami singigugela kabi siguge ngaphezulu ngaphansi liyaphila ithuluzi yolena inkunzi ebhanqule ngesende kamahlokohla umuntu omncane owande ngomlomo njengephiyoyo hlala ngentombi intombazana lavele shoshela silogologo seswelibomvu ungulube ziyawona ukhisi zufaka odakeni ayiqabula abakongulube uyibulale kabi umbuyazwe benomkhize abayivalanga ehlezi enduni yashipa qede nonakala amafutha engonyama shuthi uvana buncane bande ngephunga nongabugcobanga emotweni yaqala zicathulo ayikhuluphale kangwane yadla ushekhasi inkomo engadliwa somiso njengembongolo sibone ngenkonyane ilandela unina kombongolo ukuthi itholakale kanjani ke siyasibhakela NDW no divorce women ayisakhali ingane ekhanda pemvu kuvimba ingwelezane ihleli umundeni nani bodakwa kusutha khawulani kogawula usekwane ngoba senidlamanina seninine nanina nagawula usekwane lwafike lwabuna ngiyikhondomu ngiyijazi lamasoka uDlamini inyosi lapha ngizobonga iqhawe lapha elabumba lesizwe sakwaZulu esinamandla kangaka ehlula i-AK47 inkosi uShaka sezakhona uhlungwana kandaba ohlunge emanxulubeni kwaze kwasamanxube sebikelana sishaka sishaye kunodumo ehlezi kamenzi ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha ushanye sathi ushaka ushakwa kuyinkosi yakhe emashobeni ikome ekhala emthonjaneni isizwe sonke siyizwile ukulila yezwa udunjwa ngaseluyengweni yezwa ngumancengeza ngwakwakhali utekula abafazi bakwanomgaphi bebetekula behlezi emlophini bethi ushaka ukubusa kayikubankosi kanti lapha ezawunethezeka khona umlilo othethe kwamjokwane umlilo othethe kwangihangu oshisa ikhova eyisedlebe kwaye kwashane isemabedlane kwakungashiwo zona njalo ikhova bondaba kwakushiwo icoco zamadoda ondaba basibuza kudunjwa kanti ngabe bayibuza kumbodlane ngozulu liyeza liyawukhwezela abantwana ngabadala bodwa bozibalekela udunjwa edwa limthandanisile waye wakha amachibo othukela lapho isilo sacushwe ngombwane khona weza nophungwayo weza nongobizembe obesixhokolo sikabatshasekandla ayakuphephelisa indlovu ngoba liphendule usibagojela ngale kwekandla lugojela njalo lidla amadodana amadodana opyosi nomangci phezulu eyonqamulela umbango kwanyuswa besikabangi lutho nyuswa bekuyisiqa kubha zisemanxiweni zithi tsheke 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 lindela amajubu ugasana okade kwasani bagasela ugasela unxeba ngwakombhekane wagasela uphungashe ngwakwabuthelezi wagasela ugambushe emampondweni yathi ejame ngomkhonto phezu komzimvubu namampondo ayesaba nokuyehlela nani bogambushe nani bofaku ningamthinti kodwa uba nimthintile ngoba senithinta uphunga nathinta umageba umxoshe umuntu omusha mxoshele futhi nakhu lapha ngikuthanda khona uthanda uxosha uzwide zalawulanga umthabatha lapha liphuma ngakhona umsingisa abalishona ngakhona umphaqa amahlonjana omabili kuma kwakho umuntu omdala ethuka okusha ulwane helehele emsini yabantu usilwane eduna kwasibandlela ovunule empundeni zamanzi izinto zonke zomntana ziyawumukana amanzi ikomo ekhala phezu kwendlu kwantombazi bayibuka ukuhlola kanti ibona abahlolayo yayingasakhali inkomo kwantombazi yayikhala kubo kwabulawayo mbebe kamama beletha sihambe ngiyabona abanye abantwana babe bakonina into ethe egolwe kanti zamkhonto okuthi kwamalandela yathi kusuke yabaleka yajubalala ugawu bazaluma bazaliphimisa bakhumbula bagabe bezi oludabula sebathanjena umgogodlo ingane kantayi abafa begodola bebona umacingwane ngwenyameni wadabula umagaga phezulu iqhude lamvimbela ufe mfanele kwandaba luyalunzonzobele liyadla libeka ihlange emadolweni yathi isadla esinye yadla esinye yaphinde yadla esinye yadla esinye ithe isadla esinye yadla esinye ibindo endlovu nkosi ushaka senza khona lapha ngizobonga inkosi udingana kasenza khona ufesu nonyanda umgabadeli owagabadela inkundla kwabulawayo ufesu wakwasimanganyawo odonse ngentaba emagelekethu umphomboshe lomnyama unomashikizela shimpi yakhe ufemvane lukaphunga benomageba befana mabala sibhadu benyathinta liyahwaqabala luje ngophunga ngwasebulawini luje ngobhuma kubangoma ophuza impozamo